ngifuna ukutshela ukuthi ngizizwa kanjani ngawo. Ngenzeka ukuthi ngijwayele ukubona, nami ngijwayele ukubona sihleke kube kuhle. Engizongikwenza engikwenza mawufika lapha kumina ekhaya ngizokukhombisa ukuthi ngiyakuthanda. Kuyangimangaza ke lokho kushoyo baba, indlela engihlonipha ngayo mina umuntu wokugcina nje mina nje ngisasa njengobaba wami. Konke osukwenza ngisuke ngitshela ukuthi ingoba uyangibona ukuthi ngiyingane futhi uyangazi ukuthi ngiyingane ehlezi ihlele ekhaya engazuli eyangalapha esuke yakhona lokho sokusho namhlanje kuyangimangaza. Manje besitufuze nje nje mina ngajabula kamase besitufuza sekhaya. Ngibuye sendini sejikajika nje lapha endlini. Yabona. Lento ishoyo iyangisabisa futhi cause abantu behlisa ngiyabasama. Ngengaba nenkinga years back. Lapho ubhuti wami khona wayirephe umntanami Nkosi yami, so ngaze ngaya nakwezinye izinkundla zokuxhumana ngizama usizo kodwa ngagcina ngithola. Hayi inkomo zikhona impela lapha ekhaya emakhaya lembumbu sigcwele isibaya. Mina ngazikhipha ngothilazo. Susengaba ukuthi abakuba bafule ingake. Ngoba phela ngisamangele namanje angisazi ke kona kuphe sefune ngicabange lokho kushiwo ubaba uNtombela. Hayi kunzima. Ngibingelele babukeli beVuman Film lokhuluma uVuman walile kwamhlabeni ingane awusona madoda le phansi manguzithiwa kakhulu balumbi yegcedi kodwa ke asikho lapho nginobaba la uthi khona umuntu amthandayo ambonayo uyasha ngaye kodwa angaze ngikhulume kakhulu baba ngakuchazela umbukeli ukuthi yini ekubeka la njenga namhlanje. Mina kuba uNtombela eMaranili. Baba uNtombela une store esibiza nge-tech shop lapha lokuthi kamkhulu. Cha kunosizojwayela ukufika khona njalo lo sisi lo ngiyamthanda manje lo sisi lo. Mayiqhama ube ngishaya uvalo ngikhohlele into kade ngizomtshela yona ngoba ngisawazi ukumtshela. Angazi ukwenziwa yini. Ngibe sengicela babavumanike ukuthi bangifunele lo sisi bangikhulumele naye. Mina nje umuntu uthanda ukuba legwaba mhlambe bona bazokwazi bangikhulumele naye lo sisi. Agcine seyizwa lento ngiyisho ngifuna kwama lo sisi muhle ngiyamthanda ngambona babukeli. Cha kodwa sengimfunayo cha noma uhambe egcina lasekhaya ngoba cha uthola umakoti ngempela. Ngiyacela bavumelana film manje ukuthi bangithwele lo sisi angazi ukuthi ngenzeka kanjani mase ngifile ngoba ngiyamsaba mhlambe ngikwazi ukukhuluma naye mhlambe bona bongisiza bangikhulumele naye. Babukeli usisakhuluma ngaye imessage yakuyona nje imessage mhlawumbe yayizona noma yakuthange ina 2 months wayibhala yabona bahlezi bengihlupha abantu bathi bafuna abantu yabona. So manje baba uke wazama mhlawumbe ukuthi ukhulume naye noma mhlawumbe ugcina ukushawa igwababa ke noma mhlawumbe khona oke wakwenza mhlawumbe uthi kumthengele okuyimbalinyana naye ushaya isayini ukuthi yabo uyamthanda. Cha mefi kumina noma ezothenga futhi uzothenga isikho ngicela sengimnika nokunye ngaphezulu angacanga kufunanga kwangizama ukuthi abone ukuthi ngiyamthanda. Ngabe mhlawumbe unazi ingane usisi. Cha ngaze ngikhulumeke naye ngoba sikaye sijule naye ngoba into ngibone lokho ngibona kuyena ngidinga kuyena ngoba uma ngimbona nje angaba unkosikazi wasekhaya. Mhlawumbe awucabanga ukuthi mhlawumbe unayo indoda mhlawumbe. Lapho ke ngiqiniseke kakhulu ngoba phela usemhlabeni ngenzeka ukuthi unayo indoda. Kodwa phela ke umuntu unayo indoda kusho lutho ngoba kuthiwa ithathwa kumuntu ngoba phela ngeke ayikho phela ongayithatha esihlahleni. Vele intombi ikhishwa kumuntu vele. Mucabanga mhlawumbe mase ngiyitshela mina ukuthi uzizwa kanjani ngayo mucabanga izovuma yona. Hayi phela njengoba ngisho ngithi ngangiyiswa ngekhathi zami. Mina ngiselapho namanje. Angakadeli. Kuthi ngimdala kodwa still ngiseyisoka namanje. Uzeyizwa lento ngiyisho. Mina nje mthatheni imbe phambi kwami ngizikhulumele naye. Manje baba ngikuzwa ngeke ube novalo mase siela cause ukhona phela ngithe abahlale naye ngale ndawo nesithekile awusabi ukuthi mase fika la uzodla amazambane. Hayi namhlanje naye sengithembele phela khona abantu ngeke kube novalo ngeke usabe intombi khona abantu phambi kwabantu ngoba usukhombisa ukuvaka lapho. Ngoba phela noma ngikuthanda kukhona abantu mase nobabili ke. Mina ngimisele manje namhlanje ukukhuluma ngakho amaqiniso ngifuna ukukhuluma kuyena nomtshela ukuthi ngizizwa kanjani ngayo. Muthola ukuthi inayo indoda uzokwenza njani? Hayi esikhathini samanje yena abafana bajwayele ukudlala ngamantombazana.
Futhi la indoda kanti yona indoda isafuna ukujola lento ukuthi ukujola. Nosafuna ukujola manje sekufuna umfazi ngizomfaka ekhaya, abe umfazi ekhaya. Ngabe ubaba esilandise uke waba nawo unkosikazi phambilini? Angeke aba nawo unkosikazi phambilini. Kodwa ngento semhlabeni ke wadlula emhlabeni. Yedlule sengifuna omunye ke uzongena esikhaleni sakhe. Inhlanhla bengithi ubaba mhlawumbe uzothi wathathela umunye ubaba. Hayi cha angivamile ukuthathela singaba ingozi nje phela. Uyinkinga kushuthi baba. Babukeli ngiyacabanga ukuthi manje sekuyisikhathi sokuthi ngibatshele beze naye usisi nizombona nani nizombona angifuni ukukhuluma kakhulu ake ngibuke insizwa yami la iqembu lami leli ukuthi akafiki ni lo muntu lo. Hello bhuti. Webhuti uyaphila wesibhaksi? Ngiyaphila bhuti. Ku right ngabe akakafiki lo muntu? Yebo sefikile bhuti sana ngikhona manje. Nginaye lapha. Okay ngicela ukuthi ngabe nje mhlambe nibe nisondela nayo yabona. Alright thank you. Yesifile umuntu wakho. Ngiyajabula kakhulu. Umuntu wakho Tsubi mhlawumbe uzokushaya ngepani. Mhlawumbe kodwa ngiyakuthemba wena mkhulu uyakwazi ukudlala ngolimi udlale ngenkotho. Hayi khona hayi. Agcina ngiyimina ngazi ke phela ukuthi naye mhlambe uyintokazi uyithembile naye kodwa ke uzokhala ngaphansi namhlanje. Babukeli noma ngabe ubani omfunayo sinikeza inamba yakhe usinikeza neyakhe inamba obviously yakho ususibhalele ngayo. Sokuthatha simbeke ngala naye simbeke ngala. Uyikhulumela ukhiphe konke ngoba maningi amadoda yasebuka umuntu wesifazane ukuthi ayasaba ukukhuluma yabona. Manje baba unanga iminyaka wena? Inyanga na 50. Mashumi 5. Uthi baba unamashumi 5. Ubaba unengane zongaka? Ingane ezintathu ingane nginazo. So cabanga mhlambe zizoba nesikhwele ukuthi uthathe omunye umama. Hayi angicabanga phela uma wabo asekho emhlabeni ukuthi bokujabulela ukuba nomunye umama. Ngoba adinga ukuba nomama ekhaya. Ngibingelele mama uyaphila? Yebo ngiyaphila. Hayi ngaze uyayibuza ukuthi kazovulale bani? Ngiyayibuza ngempela ngithukile ukuthi kwenzakalani. Umama uyaphila mama? Yebo ngiyaphila sanibonani. Hawu sawubona baMntombela. Sawubona mntana njani? Saphila. Ngiyaphila nawe. Ngithukile nje ukuthi kwenzakalani. Sithi ngathola ikholi ngisathukile ukuthi kwenzakalani kodwa mangibona baMntombela umuntu babe ngimaziyo ngihlezi ngiyothenga kuyena angazi ke la ngizozwa khona ukuthi yini inkinga kanti namhlanje. Awucabanga ukuthi mhlambe inkomo zakhe mhlambe ufuna ukuthi nivule kancane uthango zidlutshane kwakho? Hayi ngicabanga kanjalo mina ubaMntombela babe ngemhloniphayo. Yebo. Umazi kanjani ubaMntombela? baMntombela uhlala ngasendlini. So ubaba unesitolo uyadayisa. Ngiye nje ukuthenga khona nje vele it's a walking distance ngiyahambela ngiyathenga ngiyabuya. baMntombela nangu usisi na uthi uyakuhlonipha kakhulu ngabe usisi nje ungakuyichaze igama igama lami nguzama ngwakamkhizi. baMntombela nje ngimazi kakhulu babe ngimhloniphayo ngijwayele ukuthenga kuyena esitolo sakhe because isikhathi ke angijabulisa ngiphe angedele mangizothenga makushisa ilanga intombi nathi drink ngijabulela ukuthi hayi ubaba uyangazi ukuthi baba ungikhonzile yebo. Manje akukho mhlawumbe ukubona ukuthi mhlawumbe noma ube wena mama into engafuna ukuyibuza kuwena nawo abantwana? Yebo nginabo babili. Yebo bakhona. And then ubaba ekhaya? Wazwanzima lo mbuzo. Okay hayi ungawuphenduli. baMntombela ungake utshela umama ukuthi yini esibeka la njengamanje mucabanga wena sisi mama mina kumina uyikho konke ngabe mhlambe yini ocabanga ukuthi nibeka la? Angifuni mama anginayo isho ngithukile ngoba
Bamntombela as much as ekweletisa but mina angikazi ngimkwelete. Uyena okangiphi so ngithukile nami mase ngimbona uthi hawu. Sithi ngeke ngambona na izolo ngizothenga. Hey futhi izolo ngisurprise kakhulu ke. Izolo as much as uhlezi ngisurprise izolo vele kwawesi. Angiphi voucher bengizothenga isinkwa. Bangayithatha nemali yesinkwa ngibuyisela extra change. Okwayizolo nje bekuhlukile. Bamntombela sekuyisikhathi manje sokuthi ugonyuluke mina ngingakucela kuwe sisters uthi ngicela ungaxwayi kakhulu yabona. Hayi ngicela ukulalela. Bamntombela ungakulandise nje kabanzi ukuthi yini esibeka la njengamanje utshela usisi mawuthi usisi konta yakona engayo umtshele mawuthi mhlawumbe konta ayenzayo ongayithandi umtshele njengamanje. Ngiyabingelela wavuma ngiyabingelela nawe zama zama ungathuli mntanami ngibulana namhlanje nje ucelwe mina ufuna ukutshela ukuthi ngisizwa kanjani ngawe ngenzeka ukuthi ungijwayele ungibona nami ngijwayele ukubona sihleke kube kuhle engizongikwenza engikwenza mawufika lapha kumina ekhaya ngizokukhombisa ukuthi ngiyakuthanda. Ngiyangimangaza ke lokho kushoyo baba indlela engikuhlonipha ngayo mina umuntu wagcina nje mina nje ngisasa njengobaba wami konke osukwenza ngisuke ngitshela ukuthi ingoba uyangibona ukuthi ngiyingane futhi uyangazi ukuthi ngiyingane ehlezi ihlele ekhaya engazuli eyangalapha esuke yakho lokho sokusho namhlanje ngiyangimangaza ngicela ukunabe kahle lento efuna ukisha ngaka kuzwa nje hayi ngizozama ukunaba nokuchaza ukuthi ngempela inkinga yami ke cha mntana ngahanjela unkosikazi ngiqala lapho manje unkosikazi kuyadinga ke ukuthi ekhaya phela kube khona umuntu omama ozoba khona ekhaya. Hayi yangimangaza bamntombela ngeke hayi bamntombela kuyangimangaza ke lokho kusho njengamanje ngiyathuka nje mangithi ngiyakubuka lento esho lawo magama ngwalindele nje kwena ngeke baba ngicela ukubuza kabanzi shelo nkosikazi baba uneminyaka engakanani wena? Iminyaka mntana inamashumi amahlanu 50. Sisi wena ngabe unangaminyaka? Mina ngine-35. Washo ngathi yamelisa kodwa saba. Hayi ngoba ngimelisa ngithukile ngishocked bamntombela ngiyilindele-ke leya namhlanje ngeke uze nenye hayi uze nenye. Basuthi bamntombela awungakunabe nje kabanzi ukuthi inhloso yakho yini usisi umbuke wathi hayi lo ngiyafisa ukuthi hayi mangalala naye ngoba bayafana wena uyena umfana umuntu wesilisa ngingakubeka kumuntu wesilisa abantu besilisa abanye buthi hey lo mangamthola nje ngithi ukuthi yabona wena bamntombela bekulimi lakho licace yini lo ifuna kusisi ufuna kwenzekeleni uyibeka nje inkulumo yakho nje ucupha isisoko. Hayi mina ngimbuka leyo ndlela leyo kalamehlo lawo ukuthi njengoba nje sidudle emuhle njena nje mina ngimfisela amagceke asekhaya ngimfisela lokho ngoba njengoba ngisho ukuthi ingane zami zihlele zodwa ngajabula mazathile umunye umama onjengani ngoba mangimbuka futhi ngazi ukuthi bayalamana nalo kade nginayo futhi ayazoqondana nezibongo zaqondana futhi vele usavukeleke bomkhiza. Enye into ke enye ezobe ingwareshi abantwana cause uzele unezingane angeke ngazi ukuthi ingane zizongiphatha kanjani kodwa ke konke kuleli kuyena ukuthi indlela azointroduce ngayo enganeni if ever sizogcina sizwanile. Cha zama namhlanje ngicela ukuthi simukelana. Mina ngifuna ngiyogada ingane zakho kimi. Ngithuthi kahle wena ungibona nje ngifike ngibe imate. Ngiyogada izingane. Hayi ngakakuzwa namanje. Ngiyazama ukukulalela. Hayi sisizama mamuzaba. Uthi la ubaba uNtombela uyakuthanda uthi ubona imbali udinga ukuthi leyo mbali ayikhe ibe ngeyakhe and uthi nje yena ukuthanda ngenhliziyo yakhe yonke yabona uthi ufisa ubumama wakwakhe. Baba uNtombela khona kuye wayimention uthe uneyinkomo. Hayi inkomo zikhona impela lapha ekhaya emakhaya lembumbu sigcwele isibaya. Mina ngazikhipha ngothilazo. Susengaba ukuthi abakuba bafule ingake. Ngoba phela hayi ngisamangele namanje angisazi ke kona kuphi sefune ngicabange lokho kushiwo ubaba uNtombela. Hayi kunzima. Yazi mina angazi ke nokuthi fune ngithini indlela uba uNtombela ngimbuka ngayo ngimbuka njengobaba wami. Masethi uyangithanda sekuokunyeke. Angazi ngempela kona kuphi fune ngikulalele njengamanje because nomuntu uzalwa nabantwana
bazothina abantwana bakhe mase seqhamuka nomuntu and mina bengithatha njengobaba onesitolo sendaweni ngiyakhona ngiyathenga engidlalisa kodwa ngingakunaki ithi nje kusahamba kulayini ukuthi nje ingane yami lokwa namhlanje kuyangithusa ukuthi njengoba umuntu ohleze ngibona zonke insuku yini eyenze eze la ezobhalela uVumani TV hleze ngibona everyday uzangiphe ngisho airtime wesiphathi kodwa futhi inamba yami akaze ayicele bathi ukangiphe nathi mi voucher ngijabulele lokho. Wena ngabe mhlambe yini engakuvimba ukuthi ube nobaba Ntombela? Yo phela yabo ukuthanda umuntu akuvele kusuke nje ukuthi boo bengwabona amasayini kodwa ngibuye ngithi emqondweni wami no umuntu omdala lo uyangizwela umuntu basuka namhlanje uyangishokhisa ngifuna uqamba amanga ngiyashokha. Hey baba Ntombela angazi baba Ntombela ngijulukile ngiyakotola ngiyashisela angazi ukufuna ngikusho nekufuna ngikwenze and uyangazi mina baba ngumuntu obasabayo nabantu. Baba Ntombela nangu usisi uyayikhulumela kodwa akawuphendula umbuzo njengamanje ukuthi yini enganivimba ukuthi nibe ndawonye. Mina sicela nje aphendule lapho ukuthi yini engamxaka mina enamvimba ukuthi abe umuntu wami ngoba mina kulindeke yena ukuthi anginike imvume ukuthi ngihambe ukukhuluma nabakubo kuphela nje. Mina ngiready ukukhuluma nabakubo basho bafunani ngaye. Ngoba nje besitufuze nje nje mina ngajabula kamase besitufuza sekhaya. Ngibuye sendini sejikajika nje lapha endlini. Yabona. I hope uyayizwela sisimazethu ukuthi uthini. Ngiyezwa ngi-speechless lento ishoyo iyangisabisa futhi because abantu besilisa ngiyabasama ngaba nenkinga years back lapho ubhuti wami khona wayirephe umntanami Nkosi yami so ngaze ngaya nakwezinye izinkundla zokuxhumana ngizama usizo kodwa ngagcina ngitholile-ke ngoba wagcine ngithola ijustice waboshwa abuthile waziwabuya ke so abantu besilisa ngisanda ukubasaba. Ngiyabasaba abantu besilisa for now sithi ngisene nengane zamantombazane ubaba Ntombela usesho lento kusekuvuka lokho ukuthi ngizobuyela futhi manje ngiqale phansi futhi ngimfundisa ukuthi hayi laba abantwana bathathe njengabakho angazi ngiyasaba nje ngicela ngiphe ithuba Nkosi yami. Leli thuba olifunayo ngabe lo wenzani? Lokuthi ithuba lokuthi nje ngicabange ukuthi lento ayisho baba Ntombela since ngeke ngiwabone nama action akhe ukuthi kodwa bengawanaki sengiyakunakisisa namhlanje ukuthi okay ukephi la ikhona. Baba Ntombela ungathini okwakho nje uyikhulumela ngingakhulumi kakhulu mina. Ngicela ukwazi la umntanami la uzama ukuthi siyavumelana ukuthi ngiyobonana nomalume bakhe. Ngomna ngimisele phela ukuthi ngiqhubeke naye. Ngimisele ukuthi kwabo wami. Yena ngicela ilungelo namhlanje. Phambi kweVumani asho phambi kwabantu ukuthi cha baba Ntombela ungahamba uye ekhaya ukhuluma nabasekhaya. Nangu baba Ntombela uthi uyasha umjolo mazethi nangu ethi ucela umvulele indlela umvumele eyobona abakini. Okay into engiyibona ngobaba Ntombela ukuthi mhlawumbe uyangichika somehow angazi kodwa ke isikhathi sizosho but into engichazayo ngaye uyilento engiyifunayo uclean uyindoda eyigcokama. Nkosi yami baba Ntombela ngicela singaphuthumi ake nje sithathe kancane kancane sobona ngizokwazisa but nje okamanje hayi. Baba Ntombela kuthini okwakho kuPaula phendula nayi intombi ikhulumela usawufuna ukukhuluma naye nayi isila manje zami ngathi uyangibambezela ngoba mina sengiready mina sengilungise konke ngibizela lana kwiVumani mina vele sengiready mina ngawo ulingenza noma yini simathi ngiguqe phansi manje ngithi I do ngingakwenza lokho ngoba mina ngizimisele ngawo ngifuna ukubongoza lapha ekhaya. Mazethi nangu baba Ntombela Mina ngazi Nkosi yami yabo nje amahloni sengivele ngapha nawo uyazi ngenza ngibe too emotional Nkosi yami. Baba Ntombela uthi umuntu wesifazane la umzwile ukhala ngokuthi uke wahlukumeza ingane yakhe ngabe wena ezakhe ingane uthi nje okwakho angakucela ukuthi mhlawumbe kunikeza ithuba uyiphathe njengezakho. Cha yabona nje bengaka nje sengiyathi ingane yakhe ingane yami ingane
ingane noma ngabe yipi ingane mamdala ingane yakho yakhula sezakheke njengoba sube sesinobudlelwane naye nje sekuyami ngempela ngoba ube uma wengane zami nami ngubaba wengane zakhe buthi angizali akusho lutho uma sisihlangene naye singezala lezo ngane cetha ngethembe lapho cetha ngiqwaye ngabe mazetha akekho umuntu onayo empilweni yakho awu bamntombela yini bamntombela ngathi uthi akanayo umuntu anaye yini ngathi buwazi bekazi bamntombela uthi awunamuntu anginayo ishomo mhlawumbe ubazi angazi ngoba ngazi ukuthi ubengistoka kahle kahle kusho phela sezokwaqondana lento yangivele ngiyifisa kulo ngiyibuka kuyena mefika lapha kunezothenga futhi sivele kwaba yiyona ngoba phela nami bengazi ukuthi akanamuntu futhi ke vele ke zama sengicela ukuthi lento sivele siyenze ke ngabe sayidonsisa ngabe nengane ezingaki zami ezimbili baba nengane ezongaki zintathu ingane zethu sezisihlanu ke manje shuthi sesiba u7 awema mndeni omkhulu kangaka uthi seniba u7 kodwa ngabe seniba u7 ufila kanjani mina nawe singabantu besilisa ngijabula kakhulu manje besho kanjena ngoba useyakhona la ngisho khona usevumelana nami manje babethi sesumndeni lo bengivele ngufuna nami ngiyabonga zama ngiyabonga mntanami ukuthi sesivumelene sesafika esiphethweni sale ndaba le zama akukho ufuna ukusho okusuka ngaphakathi ekujuleni kwenhliziyo yakho kusuka ngaphakathi enhlizweni yami ukuthi bamntombela ngicela uqhubeke ungihloniphe ngoba ungihlonipha njengoba ungithathile wangiletha la ngizobonwa abantu bonke lokho okushoyo ngicela ukuthi uhlale phezulu kwalawo mazwi owashilo kodwa ke amazwi awanalutho into ebalekile izenzo amazwi awanalutho ungawasho every day nangasiphi isikhathi ngicela ukuthi uhlale nje phezulu bezenzo kodwa ke mina ngathi kuningi okusazokushintsha Mamntombela uyazela ngiyacela anginike ithuba nje uzofika abone naye lama sefika lapha ekhaya ukuthi kuzenzeka ngoba phela sekuzoba uyena imali lapha ekhaya manje kade efika nje ame ngale ngaphandle sezongena ngaphakathi manje abaye imali sezobangalana uyena sezoba umali lapha ekhaya yena sezokwazi ukuthi ku-odwani ngasikhathini yena sezokwazi makushoda ukuthi kushodane kusukela namhlanje nje bese ngithethe njengomali lapha ekhaya Shuthi sinkwa manje ngeke usahamba uyosithenga usuzovela ujikele ngale uphumele ngaphandle usithathe esitolo ayike lapho ke sebe siyabona sesiyaxoxa ke vele nami ngumntwana okhulele kwilona ibhizinisi ekhaya so ingakho ngithi kuningi shuthi sisazokumele sihlale phansi sixoxe ngoba nami ngikhole ebhizinisini ngiyazi kunabantu abakoletayo bajike bengathanda ukukhokha mhlawumbe ubaba agcine senaye indlela ezithile abakhokhisana ngazo kuningi nje safanele sihlale phansi sixoxe ingabe yini oyithandayo wena Zama into engithandayo njengani kubantu ababili abathandanayo ngithanda umuntu o dark skin Hayi yindawo yabele yaqondana lento ngathi wena babuthandani yini oyithandayo awuchazi nake seyisholo ukuthi uthanda umuntu o dark skin ngithanda umuntu nje obonakalayo oqatha nje othe kuba khona impela obonakalayo ngithanda umuntu omncane ombegcekeni engathi akadlile engathi uyahlupheka noma ngathi ngiyamhlupha ufuna ukubonakala ukuthi ngiyakwazi ukondla nginesondlo babukeli la ibonela if khona umuntu omfunayo kade wawusaba lesi number yakhe usinike number yakho musibhalele SMS uSWhatsApp laphana enambeni yethu so yonke into izobalula siyanithanda kakhulu niyazi la nikhona asilutho ngaphandle kwenu iVumani TV Vumani Film eyenu nonke babukeli lapha emakhaya siyanithanda ngiyabona ukuthi ngathi lentokwazi impela le iyona le ngiyidingayo ngoba sengibuye ikhale eside ngibuye ifike lapha esitolo sami namhlanje ngithola ithuba ngakhuluma nayo namhlanje ngithi cha ngiyabonga kuVumani